Sabantu KZN Lockdown Cypher. Uzakwe. Eish. KZN Lockdown Cypher. Sure. Esenginswele ngasebenzi ngoba ngiphilela ubhalahle, sengikhumbula leza nsuku bengiswezisa amacala, enoma izinto zihlangana nangomzima ngizamana ngale hlahla sami sokujula, ngizokhipha amanyala. Inhliziyo yakholela wenza phela amagama plus ngale rhyme ifithi ngathi qala ukuzala, engathi hlaba kuduma izulu, ungazongiphendula umthaka imfanekisa ngifilistana ngithibe ngibhaka enale ingqondo ngathi phala icubo ngula le ndaba, cause forever I'll be here nomusa udela lo mhlaba. It's not that I will never leave, utatazela mahala ikanti ubani uthina nginamoko kuthi ubusaba. There's no freestyle for mahala ntwana, inyuka le ndaba, isambo lenje silamba, ngikhanda impilo ngenamba. Maybe once limana again isazongena nesala and I never ever fail le nhlupheko ithi cwaka enalo mgomo gqomozela nalo mdala uzonaka umusa wabusuka bila nginathemba wemzala and akukho ngakhuluma imele ngikhokhe lo mqalaso kuze kuse lobumnyama kambe vele nokhanya e-top crimes ngotshelisa ngithi ngihamba ngisithuthuthi mafika thina buthula du ngaze qhuma udududu isinabo lova sabe muso kulento ebandayo esifundo siphume ehlehla nyova erawundini kithi singaboni umuntu nalingane adlaleliki kuthina ngithi sojubjubu nale rhyme isiyisilima ngathi rhyme yamaqhubu khimbila sukuma fukusa yonke into kuzolunga uvuke ekuseni intatha kusa ngithi kusasa uzobuza lale studio 3 days angithi sidlala ngamagwini zama ukuvimba indlala indlala ngithi indlala ibangulaka abanye bethu bagcwele itrata ngithi babe basayobhanka imali idinga uvu imali idinga ukuthi kumele enoma inini emseleni wesivinini umthelele sakathi sesibhale kakhulu ngiyacabanga khona ungizwile imntaka baba ungalilahli ithemba vuka ubangene imntaka baba ungalilahli ithemba vuka ubangene.